So, hello maskandi. Kodwa sengathi ngaba ukugcina. Okulandela lokhu izizalo emshadweni. Thina amaZulu sikholelwa ukuthi umfana uma esekhulile aganwe azala abantwana emshadweni. La yakhona lapha nje khona lapha nje tabeni ezulu ngithesa ngubona iphephela ukhuluma uphethe imic lapha uthi lo ntombazana umuntu angayena okayeni kwani uthi awu kuyabonakala lokhu kuyathanda ukukhuluma ngobheke nje indlela esikhuluma ngayo nomama ulele phansi akasakhulumi akasenawo umdlandla ukukhuluma kakhulu ngiphatheka kabuhlungu mangibona umama elele phansi kanjena engakhulumi engakhona ngisho ukuhleka yabona engakusho nje ukuthi ubuhlungu engibuzwile ngokudlula kamama wami emhlabeni angifise ngathi kungehlela nomunye umuntu kodwa futhi ngeke ngibuze ukuthi kunjani kuba buhlungu kumuntu obile nethuba lokuphila nomzali wakhe emhlabeni kodwa kangamenzela lutho mina kubuhlungu mina nje umama ngimenzele konke okwesifiso senhliziyo oyizifiso zenhliziyo yakhe. Bakhona bafowethu abakhulele ezintandane bengemazi ubaba bengamazi umama futhi ngiyaqonda ukuthi kubuhlungu kangakanani ukusebenza uthola ukuthi umzali abazali bakho bakushiya usamele ubisi sebomvana wakhula ngamashansi wazaba umdala waba indoda noma waba intombi kodwa abazali bakho ungabazi ngiyakwazi ukuthi kukhona ubuhlungu omnjalo kodwa lobu buhlungu mina engibuzwile akufisele omunye umuntu. Ngoba ngisho ngithi benza ebifeni nami laphela ibhokisi saphela isidumbu sikamama yabona saphela nosisi saphela konke ngicela sengiyibone ngathi manje ngifike lapha engikhona ngoba laphana uyahamba ingqondo kuleya nto kulesikhathi enjengalesi yakho kodwa yahamba kahle ingqondo yami yahamba ukuthi ngibone ngikho ninabantu abangisapothayo. Abantu lapha ngiyazi mina nginemoto namhlanje nginomuzi namhlanje nginebusi sengithole kumashana ngithola ngimsupport laba bantu manje mase ngibona bona kodwa ngijabulise ngijabule njengengane encane. Ngabona ithawuni elimhlophe ngibhamuze enkundleni lithi ngivele ngizomnamandla ebhubesi cela amakhwela lapho nithi jovicho apha amantombazana. It's nice to be here.
manje akekho umuntu ongeke ongathi mayivuke ekhaleni ebona abafowabo abanjalo angabi senjabulweni ngakho ngathi let's to be here ngoba kwasekumnandi ukuba lapha kumina kanti kwakade kubuhlungu ningababoni kodwa kubuhlungu hayi usuku olulodwa kwaba buhlungu ngisesegoli ngithola umbiko ukuthi umama ngasekho emhlabeni kwaba buhlungu ngidrive ngisuke egoli ngayeka ukudrive ngadrivela uyabona Omunye uzobuza ukuthi usho kanjani ukuthi kumnandi kuba lapha ngoba sina siyakhala. Lapha ekhaya ke thina siyakholwa sikhonza uJesu Kristu sisindisiwe egameni lenkosi uJesu Kristu asikhali. Lawo ba supporters enginawo ama supporters ami ngempela ngake nganithengele iuniform. Ngeke nganifonela ngathi namatekisi nginihlelele wona wozana emdlesheni. Ngake nginifonele mhlazane ngibuya phesheya eNgilandi ukuthi nigcwale lapha workshop ivale imigwaqo. Sekufika laba bantu bekhombisa ukuthi sikhona mfowethu siyakuthanda begqoke impahla ezibomvu nombala emhlophe namathawula amhlophe abangisapothayo. Umama ke uhambe naye embhedeni wakhe ka 25,000 lapha ya ephumule nje ilalela akazadlikise walala nje ubuthongo wasehamba ngoba uzeli insizwa nani nizinsizwa nani nizintombi omama bena bahamba isimene esifana naleso. Siyabonga kakhulu uzothola umunye akathi phela sibongona ukufa hayi washo umkhulu wakho hayi umkhulu wami. Yabo ukuthi la mama ngingena emhlabathini ngibona kufika umzuzu ukuthi saphuna inhlabathi siphose inhlabathi emhlabathini angaze ngiphose mina inhlabathi. Yesu hello maskara hello maskara ngiduduzile ukufika kwabalandeli bami laphana angifuni uqamba manga kwaphinde wangiduduza futhi ukufika nezinsizwa-ke ojayiva zeminikwe osomuka okhozi media nezinsizwa engosomabhizinisi ezinye ezingikhonzileyo kuzoba ubaba uMizomthuni ehamba nomakoti bakhe baningi nje abafikayo nabanye abangafikanga nobhuti uJumbo abangama-artist futhi umfowethu uJumbo ngiyakhumbula ngoba nami kwakumnyama amehlo ngingikwazi ubaqeda bonke abafowethu kodwa nje ngicela ukubonga kakhulu kuwona wonke umuntu okwazi ukuba nami lesa simo ngoba bengelula neze. Umuntu ophile nomzali wakhe wayise umzali wakhe yadlula emhlabeni usebenza mhlawumbe uneyimoto usebenza kahle ugqoka kahle uswenka uphila kahle bese ukuthi umzali wakho kodwa uyahamba emhlabeni awumenzelanga ngale ndlela mina engiyenzile ngayo wami umzali. Ngangena manje mfanso
impahla. Nazi impahla. Ukuthi ngibone ubhekisi lamama lingena emhlabathini. Ngibona kufika umzuzu ukuthi saphuma inhlabathi siphose inhlabathi emhlabathini angaze ngiphose mina inhlabathi. Ngabuka nje ngadela ngenhliziyo ngathi vele hayi kwenzekile yabo. Man uyifaka na Q-tex njani na Q-tex ukuthi electric invisible Q-tex wala fethu ukina ngazo bakina ufaka Q-tex manicure ayasiba nawe bese zakhe cha nawo macingwane khazani ukuthi manicure chaza nanokuthi nathi sikhule nje emakhaya hayi macingwane asibaba cha bese cha akani bese izandla khazani ukuthi Asenwa asichaze ngiyangena lo ubuntu buka amanqindi ukuna bathi atiseka Ngicabanga kakhulu kuona wonke umuntu okwazi kuba nami lesa simo ngoba bengelula neze kodwa kufika kwabantu abanjalo kwenze ukuthi ngabona ngisesemhlabeni impilo isaqhubeka njengoba namhlanje futhi impilo iqhubeka ngisele futhi ukuthi nami abakwenze kumina nami ngiyakwenza kubona ngelinye ilanga. Ngisho ngidala baba kodwa bazile kubele ngomashana namhlanje silathi ngenxa yakho ufana nomashana basimazi uduma manje ngoba umuntu etula ngawe ngomashana eduma eduliswa wena uphinde futhi noma sizofihla uphinde futhi ngoba yile ngoba kanje sikhamba kodwa kulile manje uyindoda nami asike ngoba shela baba emahambela baba mahambela baba kodwa sekuyisigaba yena phela sekuyalungela nami phela khona umntana nami phela yasondela achievement uyimela phela iqini kodwa into ebalulekile yiyo leyo ukuthi mfowethu umzali uphila ukwenze konke yabona lento eyenzayo umthandeni ngiyazi akho umsebenzi esibiza nawo la uthi ukukhuluma shando menza umkhuphulile wathi isipheko amana konke iphila ntaka mame kale nomhlaba ngoba sinkosi la size ngento sokududuza cabanga ukuthi ayikho i-age right ukubhekana nesimo obhekene naso ayikho ukuthi manje suku the right age ukuthi lento my face ukuthi abafowethu laba bawaconverteka bebe low infrastructure naleyo ngalazi lenza lekama sibongeke kakhulu ke nabafowethu uvele kwabo uvele lokubafowethu bongivela ngokweqiniso mhlawumbe abanye bebanamabhukuzi namba adinela amabhukuzi iyona ke indlela yokubona hayi ukuthi iphilelana kangakanani umuntu kodwa ukubona ukuthi umuntu uphila kangakanani wena njengomuntu uphila kangakanani ngoba uhambelana ngaphansi kwalezi zimo usitshela kakhulu ngawo ukuthi lo muntu uyaphila unabo umuntu even noma ngathiwa khonani kodwa futhi ngikusuke kulapho udonsela nenyawo ke kumele njengalesi nakhona nje nathi ibuka sibuyeleni hayi athi uDamukho kodwa into abalekile masiphila kanje nje umuntu ngabantu so siyabonga kakhulu bafowethu mfowethu umtekana wathi manje isimo samama ngiyavela mama imana zangifika ekhaya mina zangifika ekhaya kodwa vele sidlala yena umuntu wethu umuntu wakithi uma izinto zenzeka mfowethu uthe mayethi hey futhi noma izinto engahlangani futhi kufanele uvele ngoba phela ndoda yazi ndoda uphinde nephilayo yini umhlobo ayathi mfowethu uzozama ukuhlanganisa isandla sibona ngathi njengoba mfowethu
kubenga wamagakho ukuze mathunga ngoba yonke into ngomkhulu ukushesha ngibonge nje mfuthu ithandeni ngendlela obeyihayithi endlini ukhulume kahle kakhulu uNkulunkulu angathi ngaphamisa isandla akwandisile naphezu kwakho konke onakho ingane ekhuliswe ngenhlonipho angisandla samhamba kuba nempawu umuntu azimsho amazi ngenze yamsemfundisile uSigudu ukuthi postwa kanjani shop amanga mani uze ngesihle la noma mhlawumbe Isso. Hello, Moscow. Isso. Hello, Moscow. okuningi madoda engakusho wena ngiyakusho yikho nje ukuthi ngithi insizwa ayilanda ngale ingxelo madoda uNkulunkulu esewupholisa siqinishise phambili qhubeka impilo ngendlela lokho nje bafethu udesa nje kubafa akukho hayi uPhotho umfana obegida la. uPhotho umfana obegida lapha eqenjini isikhathi esiningi. Mhlambe nje kusukela kudala empeleni benomshovo kwakuwubholo umshovo uPhulamngoma umfundisi babe u4. Angazi ukuthi mina ngonke amadoda amadala eganiwe umshovo abantu abadala and futhi mina ngineshow ayikho into enganibanga namanje khona nje baba umshovo angibuza nje khona nje issue onalo umshovo khona issue onalo lapho khona issue onalo umshovo mfethu mina nginankinga nomshovo kodwa mfethu umshovo ola iseyiso awusuwabhala mangaka umshovo ngoba press ngizani ingane ukada yebo nje ukani nje yabo lama essay uthi okwabhala ngomshovo angaka uyo comment abayipostile umshovo ukwathi nje umshovo ngabo ngoba uyazi nase page la ukuthi khona uSigudu uyamazi umshovo umuntu wazi umshovo amazi ngenze yamsemfundisile uSigudu ukuthi postwa kanjani shop amanga mani uze ngesihle la noma mhlawumbe manje njengoba yini siyakhuluma yini pho bezilima ibambe malathi uphume nje okay man yabo ngoba uzazi ukuthi uzothini la no yabo manje kwa manje umdala khuluma ungakuyazi angeke mfowethu mina ngize ngibe nawe futhi ngeke uthole nje ukuthi ngizokhomenta la usukubhale khona into engakho yabo kodwa uma ukuthi wena uhluleka ukulungisa udaba lwakho manje asibhedleke manje uhambe yekini sihambe sebake ehlambulukile sekuphelile siyabonga mfana kithi impilo iqhubeka uyokuhlela ngelinye ilanga mawusosibona isidingo yabo kodwa empilweni yaphileka mfana kithi njoba nawe wazi kunjena nje hayi uyohlala kunjena futhi ngeke dana Bahamba ke wasala ke umshovo. So manje sele umshovo. Ngiyabamba ke intambo zolweni, yabo? Ngoba ukuhamba kwaba nezinto engamanga abayisebenzisayo, nezinto abahambe beyivumela izisho izitha nani. Impilo. Hey, impilo mfowethu. Hayi,
Ayo kita kotor aku entah namanya. Ya. Amaskandi mfethu ucabanga yini ukuze lapho ubhekephi manje ngoba ukuthi ngimprove ngoba amaskandi ngiyakubona ukuthi season 3 ngoba vele season 3 ngiyabuya impilo yami iyaqhubeka kodwa ngikwazi ukuplana ngiqalele season 3 ngoba mina ngiphila impilo yestory yabona lento ngiyona yabona nango season 3 ngizobe ngisewumthandeni zinkulu izinto ezifele zenzeke empilweni yami imihla namalanga okunye kuvela okunye akuveli kodwa engakuthembisa abantu ukuthi ku-season 3 umaskandi ngiyobe senguthathe ngibeka kwenye level ngoba kuvele kumanje ngoba ngikutshela ngithi mina makuthiwa umcimbi ngamaskandi abantu u-80% wabantu abasuke besemcimbini basuke begqoke njengegqokamelisha so futhi basuke belindele igqokamelisha mangingena mina estage ngoba ngisho ngithi abantu bathatha incingo bethatha ipika beyibeke ekhanda hayi ngoba besuke behlanya yabona injabulo bayangithanda abantu ngingabathembisa abantu ukuthi-ke iyodwa into engizoyenza ngizogcina ubudlelwano obuhle phakathi kwami noNkulunkulu ukuze ngiphile isikhathi eside siphinde sihlangane futhi ngonyaka olandelayo ku-season 3 ngizozama nje ukugcina ubudlelwano bami phakathi kwami noNkulunkulu bubuhle ngoba kuvele mina nginobizo ngoba abantu abazi njengoba singabantu siphila sibizelwe ey'ntweni ey'ngafani mina ngibizelwe ukuzoshintsha abantu abathi osheni bafika ngiyabona bazi uNkulunkulu ukuthi khona yingakho mina ngiyinsizwa ikharethi yami ngiyinsizwa mina ngimubhemo futhi ngiyashaya ngiyabona yonke nje abanye ngiyashaya le ntombi futhi ngiyashela impela ngiqonye inogazi muhle naseyintombini ngiyenza yonke into ethandwa zinsizwa insizwa ithanda intombi ngithanda ukushaya uqondise abantu abaphuma endleleni zishova inkani ngoba nenkani yabo niyonke lona kodwa ekugcina kosuku ngibhuqa ngedolo mthandazo emlandeni wami noma beyimuthi akho ngishoda inyanga eyakaphumela obala yathi ngithandeni ngangamnikeza isiqabo uyabona ngizama ukuthi-ke ubizo lwami mina ngibizelwe ngizoshintsha amabhinqa azi ukuthi uNkulunkulu ukhona ngempela akuyona ijoke intshumayelo yami ngashumayela kubantu ukuthi nje uNkulunkulu ukhona ngempela kubalulekile ukuthi noma ungayinsizwa ube umbhemu ube umphefehleli thatha induku zakho uyolwa uyobukela umgangela noma uphila impilo yasemhlabeni yonke oyiphilayo kodwa ubeke uhambe uyohlambuluka enkonzweni uhambe ngesonto uyodumisa uNkulunkulu ngoba umuntu ukhona ngentando kaNkulunkulu ubufakazi balokho noma ngabe isiqhwaga esingakanani kade udubula abantu ushaya abantu wena uyonke into akade uvunywe kukhokho kodwa ngosuku lokugcina masushonile usuke ibhokisi lihambe ngomama abagqoka amajoyini esonto bethi soyana bekucelela ingoma ukuthi umbele inqanga akakwemukele ezulwini leyo nto isho ukuthini kisho ukuthi inyoni ndiza phezulu kodwa amanzi waphuza phansi amanzi uNkulunkulu umnikazi wemvelo imvelo thina siyiyona umoya yilo semhlabeni lapho ezivula khona sidibane nayo yonke into lapha emoyeni kodwa mase sibuya sesomile amanzi sibuya sophuza kuphi amanzi emvelo uNkulunkulu kubalekile ukuthi singamabhinqa simdumise uNkulunkulu simazi ubizo lwami ukuthatha amabhinqa nabantu abangamthathi abangamazi uNkulunkulu ukuthi bemazi lapha siyathandaza kuphela singene esibhuku khombe ngomunwe athuke kanje umkhabela wethuka ngoba uthuswa ngamandla egazi lemvalo ya Thank you.
siyabahlanyisa. Nyamala.